Welcome to another exciting episode of Musa N Show. Here is what we have today. Sanibonani, ngithi angithathe leli thuba ngincoma umsebenzi omuhle wenziwe i-EFF yangapha eTshwane. Ibona indawo ingcolile base bethi abekhona abakwenzayo. Ayikho-ke into ebaluleke njengale abayenzayo ngoba njengabantu ababhekelela umphakathi nezidingo zomphakathi kufanele bawunake umphakathi. Ngiyangithi-ke kuhle ukuthi siwancome lama-political parties uma kukhona akwenzayo kuhle ukuze namzukwane benze okubi sizokwazi ukubagxeka. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi wenze kahle kungabi bikho umuntu oqaphelayo ukuthi kukhona okuhle kwenzile. Kuthi mzukwane nje wenze kodwa nje uyonakwa khona azi umuntu athi hayi shuthi lana anginconywa. Funa ngenze kabi ukuze nginakwe. Uyayibona nje le ndawo ukuthi ibingcolile. Kodwa manje abe-EFF bathathe igxathu lokuthi bethi cha asiyikline le ndawo siyilungise ukuze bakwazi abantu ukuphila khona. Ngiyafisa kodwa ukuthi sengathi ngake kuthathwa ithuba kuke kufundiswa abantu bakithi ukuthi akufanelanga lento eyenzeka la yenziwe yithi. Uma umasipala mhlambe ke kuthiwa uDodi akawulandi ngingavuma kodwa nakhona kufuneka sizeni namasu ukuthi singenze njani ukuze indawo yethu ihlanzeke ngoba ekugcineni kosuku uma sesizilahlele lemfucuza lapha kwangcola kanje kuncolela thina. Uma ngase kuthiwa nje le ndawo isiyanuka ayinukeli wona umasipala inukela thina. Lento yenza nendawo ehlala thina futhi ingabi indawo ehlanzekile. Ngakho ke abantu kufuneka bayiqaphele lento. Kukhona nje ukubona ukuthi kulahlwe ngisho amaphepha into engabe ishisiwe waphuma kuyo. Kodwa nje ngiyakuncoma kwenziwe i-EFF kodwa umphakathi awufunda ukuba responsible for indawo yawo. Ukuba clean kwendawo akube umsebenzi wethu. uMasipala asibone nacha sizimisele. Kukhona ezinye indawo okudlule kuzo ubona yazi imoto ethatha izibi yadlula njalo ngeviki kodwa still kukhona indawo la uthola khona lahliwe nje eceleni komgwaqo. Uma ke nje kwavuleka nje indawo engathi isiganga hawu ke sekonakela. Hayi abantu ufuna sizifundise and lento yenzeka kumphakathi wakithi omnyama kuphela. Nansi nje into engikhathaza ukuthi lento yokuthi kungcole kanje indawo zethu yenzeka emphakathini wakithi omnyama kuphela. Sinika nabantu ke abazofuna amavoti ukuthi bethi ya sizonhlinela lezi azibi ingabe lezi zibi sikwenze kwaba irresponsibility yethu saziklinela thina. Ngiyakuncoma kakhulu lokho kwenziwe i-EFF njengoba ubona nje nawe ukuthi i-EFF ekhiphe nazi imoto kwabutha izibi uyibonile indawo la ibingcolile kune before and after. Yabona bekunje manje sekunje. Muhle kakhulu lo msebenzi owenziwe i-EFF yaseTshwane. Sengathi nabanye bangabonela kuyo. Isengathi nje nabanye sisengenza le video ngoba ngifuna ukuthi namanye ama-political parties awabonele kuyo. Ngihlale ngisho ngithi awu2 ama-political parties esengiwabonile manje awokhathalela umphakathi nendawo yawo abahlala kuyo. Okwamanje kuseyi-MK ne-EFF ibone engibabonile makuvulwa izikole bayile ezikoleni bawulekelela ezikoleni kwaklinwe ezikoleni kwadonathelwa izingane ngezicathulo. Lokho okudingekayo ngibonile bedonate nangama-sanitary pads ubone ukuthi cha ngempela bayingxenye yomphakathi. I-EFF ne-MK engisayibonile kwamanje abanye cha angakababoni angisho ukuthi abenzi. Uma mhlambe nabo bengenza baposte kuma-public platforms wabo sibone nabo sobancoma futhi kodwa laba ababili sisabancoma manje ngoba siyazi ukuthi bakwenza lokhu ngoba bekhathalela indawo lezi abahlala kuzo nezihlala abantu ababavotelayo. Ngisiyakuncoma kakhulu kwenza kwabo. Ayivingidina into yokuthi nakho ke sekuthiwa sekusondela ukhetho kuphuma abantu abangasebenzi bazothembisa abantu abanganye abangasebenzi ukuthi hayi votelani leli qembu nizothola umsebenzi. Abantu ongakazi wababona nangaphambilini awusababoni lengisekhansela emveni kokukhetha uphinde ulibone. Yoze ulibone emzukwane sekuthiwa cha
kunenkinga kabantu sebetoyitoya futhi mabelazi la lihlala khona kuba inkinga ngoba bavele balitoyitoyele baye khona la lihlala khona. Umuntu ahloko ukuthi abize nje umhlangano womphakathi akhulume nawo. Hayi ngiyancoma nje. Inhloso yami nje ngale video ukuncoma umsebenzi wenziwe i-EFF. Ngicela usubscribe kule channel, ulike ivideo, ushiye umbono wakho comment section. Ungajoyina futhi ne-membership iqala ku R20 ngenyanga ukuze nathi sizokwazi ukulekeleleka, sithenge ne-equipment, thole nedatha ukuze sikwazi ukuqhubeka silethe izindaba kini. Ngiyabonga kakhulu.